noma bengathini ngisazophatha imali edlula mithi noma bengathini. Anele mfethu yazi konke ngifuna ngisize ngayo. Yazi mfethu ngifuna ngisize la. Uma nongisegwaba sesandikayo. Pho mina ufuna ngenze njani? Lalela ngifuna sihambe sekhaya simkhumule la amasoyisi. Hayibo, kanye yena akakwazi ukuzikhumula. Cha, uthi phela la masoyisi aqulisa ngenkani. Endibekwa wakhumula uzobulawa. Wena ngamanye amazwi ufuna ukubulala umalume wakho. Cha! Usikazaba. Sorry uthi ngixashwe ngamawala. Waqasuka ngamawala next time. Wololo. Hayi kodwa nawe nje. Hayibo, ungaphela ba. Sangikhathele phela wena mina. Ngisho kwenye impela uthi ungalibani ngisusa. Ngishaye phela wena wena uyigongo wena. Athi khona ngizoyenza nje. Ungaphela mina yini? Ya. Oh. Yazi malume ngingashela omunye umuntu yazi ungijoyela kambi. Mana. Unjani? Uright kodwa? Muso ngikashula ngidiniwe la. Wena ungqongqoze kangaka isikhathi ungena la? Hayibo ngingqongqoze ekhaya. Shothi niplanile lento. Unqaphela mina? Ya, futhi ngifuna uwakhiphile lamasokisi. Futhi wadabulele namasokisi. Hayi ukuthi nje ngifuna shawe i-fresh air. Yabo nje manje anuka kamnandi njalo. Sondela la ukwanuka. Malume manje sewenzani wathi semakholeni nami. Lapho uthi ngangixoxa mina la. Hayi mihle okani. Thula ngwana ngizokuxoxa. Uzozusiqoshe nje senzele. Uzothula ke wena ngalo. Indaba vele uyingalo. Noma vele ingalo thetho. Angingafethi ngiyacabanga. Ake uzothula ke wena. Hayi manje yini yini? Bukike lapha. Ha! Yabona uthi yini? Yase ngiyabona ke. Ngingagudla nonke la. Well ihiwayo. Sazophatha imali